Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ulike, ushere khona izokwazi ukuthi le video ifinyelele nakwabanye abantu. Sibika sisemlazi e-fire steshi lapho bekuhlangene khona u-Disaster ngenhloso yokuthi kunemizi ethize abebezoyivakashela. Khona kusenjalo, babuye futhi bamukela amalungu amabili aphuma kwi-EFF. Kodwa-ke awuzibonele-ke ukuthi kuhambe kanjani, bawamukele kanjani la malungu. Abazokwamukela ama-members amabili-ke amasha aqhamuka eqembini-ke le-Economic Freedom Fighters, EFF ngamafuphi-ke. Kodwa-ke njengamanje asithathe-ke intambo siyibuyisele-ke kubona-ke ndaba ezitha mfethu. Uyaphila qhawe. Sinibingelele bafowethu bacosheli beyindaba. Siyabingelela nakubabukeli. Siphinde sibingelele nakubuholi bomkhonto wesizwe nama-members omkhonto wesizwe. Namhlanje njengoba usuchazile sila ePass4 Phungula Zone kuwumhla ka-17 kwi-program ka-Disaster. Okutheke kusenjalo sase sijoyinwa yishoshovu ebekade igijima kakhulu eqenjini le-EFF nezibamba izikhundla eziphezulu eqenjini le-EFF, kodwa namhlanje zithe ayithatha isinqumo zokuthi zizovela ngokusemthethweni ukuthi namhlanje kusukela namhlanje sezingama-members omkhonto wesizwe. Yeah. Qhawula kithi mhlawumbe mangase nje ngithathe usibeke ukuthi namhlanje before size sinikeze ukuthi wagqoke sama-members siya kuphi namhlanje sokwenzani. Kunemizi la ewu4 la ePass4 Phungula Zone. Amawadi ahlukahlukene abe nesigameko sokushelwa imizi. So ke thina njengomkhonto wesizwe ke inhlangano enakekelayo asihlale sithule sinyamalale singabonakali uma kuvele leso sigameko. Siyila esiya khona ngoba sinothando lokusiza abantu. Siyamsupporta kakhulu umuntu ocindezelekile. Sinesifiso sokubakhulula bonke abantu abacindezelekile. So ingakho ke singaqheli kumuntu osuke ebhekene nesimo lesi sokushelwa umuzi. Since ke sigijima ngaphansi kweportfolio yaka-Disaster. Okay. Njengamanje ngicabanga ukuthi sewungaqala ke umcimbi omkhulu ukuthi ke uwamukela ama-members. La ngihamba nomholi wami esihola naye kwi-team uComrade uQiniso Cibane aphinde abe usihlalo we-youth yaseThekwini region. Sibamsene kakhulu kule portfolio yaka-Disaster bese kuba abaholi laba ababili abaholi bala ePass4 Phungula Zone esibamsene nayo kwi-portfolio. Bese ke ngala enye i-leadership yami esisebenza nayo kwa-Disaster futhi edlale iqhaza elikhulu kuyiwa okhethweni la ngomhla ka-29 May ukwakha umbutho womkhonto wesizwe la eThekwini region. So ke bafowethu sithi ke asinimukele ngokusemthethweni ukuthi lona usihlo ngisazoza kubona vele one by one ngoba manje babethatha ama-t-shirt. Abakhumule bagqoke Ayakakhumula. Siqala ugqoke qhawe sizolokhuza khululeka. Abe ligqoka ngizobathatha. Abangaqogqokisi. So Oza uzarola la Gwasa mkhonto gwasa
Tikitela mkhonto tikitela. Qhawula kithi. Kambe sinobani njengamanje osindelo join iqembu lomkhuthuzo zephatha. Usiphi igama lakho nesibongo? Sihle Dlamini. Esihle Dlamini mfethu. Mhlawumbe isiphi isizathu esikwenza ukuthi uzugcina usuthi njengamanje uyayibandakanya neqembu lomkhuthuzo zephatha. Ade ngakudinga lo mbuzo. Manje ngifikile kuwona. Yeah. Njengamehlo enyama. Yeah. Ngavota. Kodwa uNkulunkulu uhlale emuhle njalo. Yeah. Malibonga igama lenkosi. Yeah. Mhlawumbe umbuzo ophendulanga. Isizathu sokujoin iqembu lomkhuthuzo zephatha. Ngedlekekiswa ngiphatha kahle. Yeah. Angiphatha kahle. Yeah. Ngaze ngatapa ngenxa gedlekekiswa. Okay. Sondela mfethu. Member number 2 mfethu. Yebo, nguNkosi Mpile owakamJwakhe Sibongo. Yeah. Yebo, isizathu senza ukuthi ngijoyine kulolu iqembu. Ngiyabona ukuthi engazusilona eliza nentuthuko ukuthina njengoba sihlala ngale ezantsi. Khona la kunokuthi khona simuke neguqula. Ngiyabona ukuthi hayi umkhonto wesizwe iwona engazuthi uzolungisa. Uzosilungisela inkinga zethu. So manje nje ngiyiqembu lakhona ngokugcwele. Siyabonga kakhulu. Mfethu Cibane. Athamba amazwi okwamukela amalunga amasha eqembu lomkhuthuzo zephathi ungamukela uthi. Sibingelele emsakazi, sibingelele emakhaya, sizosho ukuthi cha bafowethu anilahlekanga. Nifike kwikhaya lentokozo, kwikhaya lentuthuko. Umkhonto wesizwe uzosikhulula sonke. Our leader babumsholozi uyabanakekela abantu abamnyama. Sila sikhona nje sikwiprogram ekuthiwa uDisaster eyenza ubuntu athe umsholozi asizobenza ukuthi umuntu wakithi ohlelwe simtshene ukuthi ukhona umkhonto wesizwe phansi. Nabafowethu ke abazange baduke bafike kwikhaya elinemfudumalo elizobakhulula hayi nanini maduze nje kwaza umkhonto. Mhlawumbe bakhona amazwi ezeluleko nje kwamanye abasafisa ukujoyina iqembu lomkhuthuzo zephatha ngwashiya. Ngifisa ukusho ukuthi wonke umuntu wala eSouth Africa njengamanje nayi imoto ekufuneka sambe ngayo ekuthiwa iMK Party ezokwazi ukusikhulula. MK Party ayizange isayine kwiCode yase 1994. MK Party ayinalo ivunyelwe namuntu. Phela nje kufuneka isikhulule. 1961 it was formed because efuneka iyolwa. 2023 umsholozi ubuyisile ukuthi MK ihambe iyolwa ikhulula abantu bakithi kubuya umhlaba kubuya imisebenzi bahlale kahle ezweni la kubo. So ukhona amenye member angisayiboni ke manje kodwa ke asidlulele ngapha qhawula kithi asikubingelele mfethu usukwamukele ekhaya TV2. Hayi ngiyanibingelela nabalaleli ababukela emakhaya namalungu omkhonto wesizwe ngiyabingelela. Namhlanje indaba enkulu qhawula kithi samukela amalunga eqembu lomkhonto wesizwe amasha eMlazi. Mhlawumbe ngathini nje umuzwa wakho ukwamukela amalunga amabili amasha ashoyo futhi ukuthi ke ayawubona umsebenzi enwenza njengeqembu lomkhonto wesizwe. Okay. Ngiqale ngibonge uCommander in Chief umsholozi ngokusakhela ikhaya. Lokho kwenziwa abafowethu kuyinto enhle ngoba umsholozi ukhuluma igama elilodwa elithi hlangana umuntu omnyama. Ngoba siyadinga ukuthi siyoshintsha iConstitution ngoba ngale kweConstitution kunezinto eziningi eziboshiwe. So ukushintsha kwayo kuyoqaqeka izinto eziningi eziyokwenza inhlupheko ekhona iphela emphakathini. Yilokho nje akukho kunye sikukhulumayo asilwi namuntu kodwa nalabo sebefikile emkhontweni siyabamukela sithabeze sizosebenza nabo futhi bahlangabeze ngoba thina sibahlangabezile asibabizanga asibalandanga bashilo ukuthi asibahlangabeze sibahlangabezile ikhaya la wonke umuntu umkhonto wesizwe. Siyabonga kakhulu ke sikhona ke la eMlazi afowethu so lesikhombisa nje kuzokwenzeka nje